Yebo, yebo. Ugogo wami lo, uRambatifu. Awudingi ukungitshela. Kuningi kakhulu esengikuzwile ngaye. Hamba kahle yonke into angithi. Kusobala. Futhi wegogo, umnumzane Jalida lo, uhlonishwa kakhulu emphakathini. Lona kuShatru, indodana yakhe. Isihlobo sami esikhulu lesi. Kumayelana nani lokho? Angithi asigubhi umkhosi noma umcimbi lana. Manje yini yonke le? Wasiletha lovucu nje ngathi siyawudinga. Akukho mayelana naloko. Sinosiko lokuthi asiyi kubo mkhwenyana singaphethe izipho. Lokhu nje. Nizokwenzani la? Awu. Unebhizinisi elikhulu. Ngiyakuhlonipha kakhulu. Uma imindeni yethu ihlangana sizoba namandla kakhulu. Ucaza ukuthina? Ngathi angizwa kahle. Bathi ubungane nobudlelwane kumele kube phakathi kwabantu abalinganayo. Sikabangani manje? Asimeni umndeni owodwa. Phela uyabona gogo, ngizelana ukuzokhanda ubuhlobo phakathi kwendodakazi yami nomzukulu wakho. uTuljano Saje Jetrao. Yebo. Kuhle. Indaba ezimnandi lezi, uthini Suzma? Wona indodakazi yakho ukhulumile nayo? Ekhathini zamanje. Abazali bona bahlela imishado yengane. Mase ingane vele ibaleke ekhaya, zingafiki nasemshadweni. Hayi, akusebenzi kanjalo. Indodakazi yami mina iyangilalela. Le ngane efanele ikulalela. Yabona amantombazane lensuku zamanje. Akufanele bedelela abantu abadala noma vele bephume nje endlini bangashona ukuthi bayapi phona. Ngoba kubonakala ngathi uyayifuna lento. Sizovuma ukuthi uhlanganise lo mndeni. Angitshashi. Ucabanga ngisatsha? Kuzofanele simeme nentombazane. Nonke nivelela kunquma nje lokho. Isiko lomndeni wethu sigubha bonke ubudlelwano obusha ngesibusiso esisinikwa umama. Esigodini sethu sihlele umkhuleko. Manifika nomndeni wenu, imndeni izokwazi ukuthi ihlangane. Intombi nomfana bazohlangana ngithi. Uma umuntu engibiza ngomem ngathi uyangidelela nje. Inkosazane ekhaya isiqu. Ugogo wakho akakwazi ukulawulwa inomba. Namaphepha futhi anegama lamamncane wakho. UNarimati nalo mfana wakhe odidekile bazohamba nini? Hlukana nalo ngingcole engakafiki umakoti omusha ngiyakutshela. Uzokwenza lokho. Uzokwenza amaduzane futhi. Ucabangani uma ungibona? Cabanga ukuthi ngenzeni? Nginikeze isiphakamiso somshado kaTulja endlini kaEmele. Ushashikani Sonobati. Ngihlele ukuthi uTulja ashade nomfowabo. Uqonda ukuthi umngani kaShatruna? Ya, uyena. Bazofika bezobona uTulja maduzane. Yebo. Baba, bekumele ngabe ngibuzile ngaphambi kokuba uyenze lento. Angikazi ngabuza muntu emva kokuthatha inqumo. Bazotshelwa ubani abanye? Konke engikwenzayo mina ngikwenzela abanye. Ubani ozotshelwa abanye? Tulja, uzokwenza njengoba ngisho. Ngeke uphikisane nami, ngizobacela. Wena uzophendula kuphela nje.
Hey, Sula dada, na inkanyezi. Naku ucela isifiso sakho. Cela into oyifuna ngokusheshsha. Ngifuna ukuhamba ngibe kude nabo. Ngifuna ukuphila impilo ethandwa yimina. Feza zonke izifiso zikaDulja. Hawu, usufikile? Yebo, ufunani lapho phezulu? Sengitholele utheji isithembiso esihle kabi. Ehla lapha. Hey, uthini ngimona? Yima ngiyehla. Sisoza la. Tata makukhona wena ayikho nje inkinga eba khona. Mawukhona izikhinki. Was. Uthola umyeni? Yebo. Kodwa ubatshelile ngesimo somndeni wethu kanye indaba kama. Ngaqhubeka kanjani? Ngikakwenzanga lokho. Ngikutshele konke ngakho. Enaba banankinga. Into ebalekile ukuthi ngibakhombise isombe saTsage basithande kakhulu. Uthini wena? Ngiyakutshela bangicela ukuthi bengakwazi ukuthi bahlangane nentombazane ngomsombuluko zayo. Ngithini kubona? Ungabusabuza. Hawu, eyani imzuzu kanti vuma nje wena, Okay. Nkosi. Engathi konke ngihamba kahle. Hello. Yakho lo Masuri. Anti, ngiphathele indaba ezimnandi. Uthejo phela uyashada khona maduze. Eli, Umyeni wakho uzofika ngamsombuluko. wazongitshela indaba ezimnandi. Yazi ukuthi angiphume nginikeze ikandi phahasi village yonke. Ungaphuthelwa izethembiso. Njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo6 ntambama khona lana on yours truly zizonke sisonke DSTV channel 169.